Ngiyabingelela ababukeli kumkhanya kude TV. Ngibingelela uVusi, ngibingelela uKhulekani, ngibingelela wonke ama viewers bafethu. Lo bafethu ke Mr SMC uKing SMC kahle King SMC, Mr Delicious. Ushort abanye bathi u2 short. Ngilivezile ke linye ebengibizwa ngalo ngikhula kuthiwa uTerrible. Ngathi ngalivala ke kodwa lelo ngaba ungena ejele ngathi ayi ngaze ngangena ejele nje leli igama. Yabo kuthiwa uTerrible ngoba yabona uma usubizwa ngento uvela ube yiyona ngempela. Yabo kuthiwa Terrible. Yabo so nje bafethu ngifuna ukukhuluma ngalena ukuthi ngicabanga ukuthi ngoba sithe siphendula ama questions lento ukuthi kuphoqelekile yini uma uyinombolo ukuthi ubheme. At the same time futhi ngizobe ngiphendula umbuzo othi uma uyinombolo wabhala ama-tattoo ngokwenombolo kuyo wasuya wasusa kwenzakalani, uba nenkinga yini? Alright, mhlambe lento izongifuna ukuthi ngikhulume ngegamekwane ezimbalwa ukuze mhlambe kube khona ukucaciseleka okuright. Uyabona ake ngingene kuleyo ukuthi kuphoqeleke ukuthi uma ushawa inombolo ubheme. Yabo ngokwase 26 mina into ebengiyazi ngose 26 ngoba njengoba ngishilo ukuthi ngiboshwe ngiphakamisa u6. Awa so lo sisebe nguphamisa nami bengushayelwe la eminyango. Yabo abantu abaseke bangena ejele. Yabo kodwa lapha kunesiyale besithi yezwa lonto uyakudala konke okudalwa yini umkhosi. Okudala umkhosi fanele uyakudala okudala umkhosi. Understand? Yabo noma uzoyiveza ngendlela but ngifuna ukuyiveza lento ukuthi ngamazi lonto isho ukuthi okwenziwayo abafweni ngokwenombolo nawe uyakwenza. Mase ngiza ngasentshonalanga uyezwa lonto entshonalanga ke kunalento ugwayi kuthiwa umjindo. Ugwayi e28 kuthiwa umjindo abe bathi isijindo. Yabo bese kuzoba khona insango ibizwa ukuthi ikhubalo. Yabo lezo zinto ke ziyimfanelo zasentshonalanga. Yezwa lonto imfanelo zanzokudalwa. Yabo lonto zasentshonalanga lezo zinto lezo izinto ezisetshenziswayo entshonalanga ikhubalo umjindo. Yabo ngamanye amazwi ugwayi ngaba amaluzi noma imboza kuthiwa leyo nto umjindo noma isijindo. Bese zoba khona insango kuthiwa ikhubalo. Ikhubalo ke nomjindo noma nesijindo yabo izinto ezenziwayo lezi entshonalanga. Ngamanye amazwi umthini mengithi izinto omunye uzobuza ukuthi awu iphilisi ihunga ayingeni lezo nto kuze kuthiwe entshonalanga lezo zinto azikho embhalweni. Ngamanye amazwi awuyidali ngoba azikho kanjani embhalweni wasentshonalanga. Uyayizwa le nto le. So uma kusho njalo kuthiwa ikhubalo nesijindo noma nomjindo kusembhalweni wasentshonalanga ikhona okudalwayo entshonalanga. Yazi uyajinda ujinda umjindo yabo bese ujinda ini nekhubalo. Uyayizwa le nto le. Le nto isuke ingachazile ukuthi uma ungathanda ukubhema bhema ngenkani. Bakhona abantu entshonalanga abangabhemi inhlobo. Yabo kodwa banawo ulayini ukuthi isijindo noma umjindo nekhubalo ulayini kufanele bebe kangako ebuilding lani lasentshonalanga. Mhlawumbe nje ulayini kufanele bebe kangako kufanele kuba ngako umjindo. Yezwa lonto kufanele ube kangako ikhubalo. Kufanele sibe kangako isipikile. Yabo okuyimali kuphi khona ebuilding lasentshonalanga.
So manje noma ngabe kuthiwa wena awuyidali awudala umdindo noma isidinda wesidali noma ikhuba la udali uyayizwa leyo nto noma ukangako ngesipikili kodwa unawo ulayini ukuthi lezi zinto lezi zinto zentshona ezisetshenziswa entshona langa yazona ngamanye amazwi uma uthi ukangako ngesipikili wena no kuthiwa mhlawumbe uyevisitheni kanjalo akusho ukuthi uma uyevisitheni abantu bakeni ufuna ubatshela bengakuphatheli ugwayi ngoba wena ubhemi yabo into esebenza nje ebhilidini leyo nawo ulayini ngayo uyayizwa leyo nto le so uyawuphatha ugwayi ungeke uze ubheme no futhi ungeke uze ubhenyiswe ngenkani but uphathelani ibhilidi uyayizwa leyo nto le insangu ngokunjalo uma ukuthi ukangawo nesipikili kuthiwa cha bafethu alikangaka ikhubalo uyayizwa leyo nto le yabo uyabadibanisa ondoda isipikili uyayizwa leyo nto yabo bese kuyakwazi ukuthi kwenzeka nani kunqathwe ini ikhubalo uyayizwa leyo nto le so akuphoqelekile ukuthi ubheme ngenkani angazi ke e26 ngoba angizange ngibe mkantshubomvu e26 phela into engangiyazi nje yona khona ukuthi yayizona into okudala umkhosi ufune ngidala yabo and ngabona futhi amanye ama26 lapha uthi iwungi yabheka yayizwa lonke ini kuyabheka yabona entshona langa bakhona abantu entshona langa ukuthi babhema iwunga kodwa mmeke kwatholakala ukuthi ubhema iwunga lowo muntu lo uyagwetshwa entshona langa but ngala e26 bengeke ngibone beyibhema ngingabi nankinga bezona so angazi ke nakhona noma uthi uyapho kodwa bengeke ngibone nakhona bakhona abantu ukuthi ababhemi bakhona eMpumalanga base abama 26 yabo angaze ngizwe bephoqwa kuthiwa babheme ngenkani noma kuthiwa kubhenywa lo unga noma kubhenywa lo philisi noma kubhenywa lo insangu noma kubhenywa lo nkantini kuthiwa inkantini yabo noma kuthiwa kudalwela imhlophe yezwa leyo nto iziphi zendlela yezwa leyo nto le yena akayidala iziphi zendlela so manje akusho ukuthi akenziswe ngenkani yezwa leyo nto noma kuthiwa izwe into kangako ngocrown meka ngahoda ngocrown yezwa leyo nto kufanele yezwa into azi ukuthi ebhilidini lase Mpumalanga kufunekalani yayizwa lonto ngoba kuthiwa uyazi phela unawo layini yazo izinto ezidinga ngawo lezi kuzigebengu zibe ngoba izinto zakhona efuneke zibe khona yabo le nto le but awuphoqwa ukuthi uyenze leyo nto ngenkani angibonanga mina 26 uphoqa umuntu ukuthi akabheme ngenkani angibonanga futhi entshona langa kuphoqa umuntu ukuthi akabheme ngenkani yayizwa lonto but usuke wazi wena ukuthi lezi zinto lezi ziyafuneka ikhona so umuzi wevisiteni kufanele ubuye nazo uma unendlela yokubuya nazo uma unendlela yokubuya nazo futhi awunayo indlela yezwa le nto le so into engizama ukuyiveza ukuthi lento akusiyinto ephoqelekile base ngingena kule yama tattoo yabo ukuthi uma ubhala i-tattoo ake kuthiwa nje uyi28 waqashwa i28 yezwa lonto waseke mfethu uyabhalwa obekuphawu yezwa lonto yabo njengoba lapho uthi manje mfethu yabo lonto lo bamba kuline osilver bamhlophe yabo begcotshozwa ngaka left yabo laba mfethu abayigolidi begcotshozwa ngaka right yabo amathathu la usukubhala u28 noma eka right noma eka left kube ukuthi uhamba ngamuphi line yezwa lonto namathathu akhona futhi wena mfethu akhona kuthiwa amathathu ase28 lawa amathathu ase26 yabo ngoba ngeke uzubonakale nje ubhale i-dollar sign bese uthi uyi26 ngeke uzubonakale ubhale isiphambano noma isiphambano esinethuna noma isiphambano sodwa noma isiphambano ngathi kunethuna bese uyibiza nge26 akwazi yabo le nto le so abanye abantu bayebezenza lezo zinto ngoba basobengenalo ulwazi usunayo wena uthathu wenawe yakuleyo nkambi leyo oqashwe kuyona yezwa lona mhlambe ke usuthi uyafika ebhantshini usugwetshiwe usayithandi lento yabo usuyayishintsha usuyenza kube enye indlela yezwa lonto uma ukuthi nibe nesivumelwano nalabo bantu wena mfethu kwathi ungaphansi kwenkambi yabo ukuthi cha mina manje hayi bafethu sengifuna ukuphila lempilo yabo ushintsheke lawo mathathu wakho cha sike istory lapho yabo lonto le ngoba basuke benawo line bayazi yayizwa lonto le basuke benawo line
suke bazi eyibamba leyo nto leyo so manje ke uyakwazi ukuyishintsha ngeke uzube nankingi ungayishintsha mebe nayo information kodwa ngeke uzuvela usukuyishintshe nje esithubeni ngoba manje usakhona la abantu information noma usushiyile noma unjani sekuyabe usuyishintshe usubhale mhlawumbe lento usuyibhalile isikombe enye inkambi yabo isingase lo nto ikugwebise ngenombolo ngoba uzange wena uphumele obala yayizona ukuthi hayi cha bafethu mina yabona nathi ngiyibhalile nje manje sengifuna ukuphila kanje nathi ngiyibhale ngizoyishintsha kanje yabo lo nto kufanele kube truthful igebe ngifuna umuntu okwazi ukuphumela obala yabona into ekuthiwa igeshi lokuphuma alikho yes igeshi lokuphuma alikho kodwa igebe ngifethu siyakwazi ukunderstand ngoba ichaza isitori sakho siyakwazi ukunderstand asiyibheke inombolo yayizona lonto zihlangane zibone zenza kanjani yayizona lonto okay lo mfethu ngoba ukhuluma kanje kwenziwe kanjani ke yayizona lonto bese kuyabheka kanti okay ngoba nakho kusekhuluma kanje thina njengebhilidi sizozuzana yabo ngoba phela lo muntu lo kanjani mfethu usuyaphuma usho ukuthi awusekho nje njengebhilidi noma useku kanjani yabo uveza nawe uthi uchaza kanjani yayizona lonto hayi indoda mawuthi uzobusa kangako yayizona lonto le yabo mawukuthi kunezinombolo mfethu nathi yabo lonto esibona ukuthi asikangako ngazo wena ndoda sisangaphinde ndoda sime ngawe yayizona ukuba sinawo phela ulayini uthi kwangaka ngithi kwangako nawe unawo ulayini ukuthi igeto phuma likho yabo but sikunikeze wena mfethu intambende yabo lonto yabo ngongani wena mfethu sizwile isitori sakho yayizona lonto into ekwazi ukuxoxeka ibhekwe ondoda yabo uphume nesisombululo so into engizama ukuyisho ukuthi yonke into iyaxoxa musu ukufuna ukwenza into wedwa esayidini ngoba ingaze igcine ikugwebisa ngenombolo angithi usuwayifaka wena inombolweni wayithanda inombolo wayifaka waze wabhala waze wanjani manje usuzenzela izinto eceleni kanjani hayi awukwazi ukwenza kanjani yabo into nento manje ufuna ukuyenza ufuna babe nawo line abantu ngaphansi kwabo yayibona lo nto leyo uyayizwa leyo nto leyo so ilo nto ke bengifuna ukuyiveza ukuthi inkinga yabantu uthi baba nenkinga uthi manje useyashaya umuntu useyabulawa usenjani usuye sefuna ukwenza ubutsotsi uyezwa lo nto ngoba phela wangena lapha ngokuthanda kwakhe akaphoqwanga uyezwa lo nto akekho umuntu ophoqwa ukuthi angene nombolweni ngenkani ayikho lo nto enombolweni ungena uyezwa lo nto wena usukuthanda unothando ongena khona ukuthi usukubona izinto ezithile noma nalo osuke ekuthetha ingcono ungene nombolweni ndoda wamanje yabothi izinto zakho zimi kanje uyingenele wena yabo uyithathele wena izifungo ngokwenombolo mase uyithathele wena uzoyifungo sekuyaba manje usudala yabo enye inombolo engengangako ezifungweni lezo wayifungayo isithini ke lapho yabo kuzobe sekufundwa ke phela uthi hayi ndoda mawusudale kanje futhi kubuzwa wena awudobe sekufunda kubuzwa wena hayi ndoda usudalile kulayini kanje yazo isithini ke yabo isithini ke kuwena into yakho yokubheka ithi kwangawe into yokubheka ithini ke kuwena uzobe usuyisholo wena uthi hayi manje masudale kanje isuka isithi uthi hayi ikho ke ngaphandle yenzo lonto enombolweni manje usenombolweni ufa wazi ukuthi uzofa ngoba usuwade le nto uyitsheliwe in the beginning ingakho namanje ngihleze ngisho lento uthi musa ukungena kuyona yabona lonto ngoba izokuhlula at the end of the day what you will gain uzogena ini ngayo ukhona umuntu ongahamba la ngaphandle manje ame kanje ethi mina ngizuzu 1 no 2 no 3 ngenombolo ungahamba uyotshela izingane zakho nje utshela izingane zakho ukuthi mina nginombolo ungatshela izingane zakho leyo nto ungatshela izingane zakho leyo nto leyo iyona sizathu mina esethu ngingabhali ngisho ukuyibhala mina ngoba ngithi kushuthi sengizokwazi ukuqimba ngisho nasekhaya njothi nje mekushisa manje ngisakwazi ngisho ukugqoka ivest ngibhalo 28 ithini ingane i-decision engayithathela mina athi omunye umuntu ayikho lonto impatha le uthi ayikho lonto impatha ngolungile ngiyimpatha kuwena mina noma ngawuthi yabona lo muntu okusuke kuthiwa impatha besikhathi siningi umuntu abasoye bembona ukuthi uhlakaniphile yabo uyasazi isitori sakhe yabo mina ngeke ngize ngithi ngibhale indaba zo 28 ngibhale indaba zo 20 emzimbeni wami mina ngisafuna ukuthi izingane zami izothini abantu basekhaya bona bazothini shuthi mina vele ngibuka nje ngibe nestembu sokuba isigebengu nje wara ngibe nestembu sokuthi
ngijele ngcono ngibe nestembu ngibe nestigma so uthi hayi wake waboshwa yabo kodwa uthi uma ubuza umuntu ethi omunye umuntu eyunamanga wena akaza aboshwe lo muntu ungathi umuntu utshela umuntu ethi wakaboshwa ethi hawu nami hawu yazi mina mfethu le nto bengade ngayibona kodwa bengayazi kodwa sengayibona ngoba usebona izinto ezithile kuwena ezimkhombisa ukuthi ngempela uyisiboshwa wena yayizwa leyo nto le so uyicabangela wena ufuna ukuyicabangela wena ukuthi into lento izokusiza noma ngeke izikusize yini wena ingqondo yakhe kuwena mina namanje ngiyasho ngeke bengivume ngiyitshela mina ngitshela ebengisondelene nazo ukuthi hayi bafethu yabo mina ngeke ngiyenze 1 no 2 no 3 ngoba mina ngizele kunezingane ngisazozala futhi ezo lo yena umkami ke ngigani kuthiwa ngigani ngishadile njani ungibuka kanjani njalo mengikhumula sala uyangibuka la ngenzani ngibhalo 28 ngibhalo 26 ngibhale iphambano namathuna no dollar sign yini yonke leyo yabo uzoba nakho endomuntu ukungithemba ngenila okusho noma mhlambe mengithola umfazi ufune ngithola umfazi naye uthanda ubugebengu osho ukuthi impilo yethu ngeke iphinde ikwazi ukuya phambili ngoba vele nginomuntu ozobe ethanda ubugebengu sobe senza ubugebengu for the rest of our lives so impilo le umuntu uyayicabangela yena impilo ingakho ngithi mina uma kuthiwa ungena ejele ngoba kuyenze ukungena ejele ngephutha wenza into wanganaka uvela ungena ejele usufika ejele usuthathana nenombolo hey wazi wagagamela hayi cha hayi uphambili bo ekugcineni sifike yakuhlula lento lapha sekuyaba sethi umuntu ufele ejele ithathe inombolo ngoba uzazi ukuthi uyithathela ini futhi izogcina kuphi ngoba ngeke uzuthathe inombolo John manje kunabantu uthi manje akasazi nje ukukhuluma isiZulu menguthi umZulu manje umXhosa akasazi nje ukukhuluma isiXhosa umsutha usekhuluma inombolo anweni ubone lo muntu mefika uzofika khuluma kanje khona abantu abanjani uzokhuluma kanjani engane zakho uzothi hayi angudalula enganeni zakho hey umsana ukudlala abafiki impilo le umuntu ufuneka ayicabangele yena mkhanya kude TV